bese ngifisa ukuthi mina nawe siqhubeke kahle ngaphandle kwenkinga. Alright, ngiyakuzwa ayikho inkinga. Ngingavuma ukuthi ngibuyelane nawe back. Inkinga uma ngabe kuzoba khona omunye umuntu futhi angifuni ukuthi kube khona omunye umuntu, ngifuna ukuthi kube yimina nawe since sizobuyelana back. Ngiyalibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Ezulu, ngumgwenya Nkomo Savukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. So today sivakashele isihambeli sethu ngesimanga sokuthi ukhona lo muntu osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa indaba zabo zothando. Kodwa-ke asazi noma sizowina noma cha. Ngithembe ukuthi lapha emakhaya nisafona eBlack Life Pharmacy. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi singatholakali kulamalanga, niyazi nani izwe esiphila ngaphansi kulona sihlushwa ugesi ngenye ilevel, so asikwazi kwakucharge, asikwazi ukwenza lutho gesi idololo. Kodwa-ke nakanjani sizobuyela nje kunina ngawani simposele iy'mpahla zenu. Nakanjani-ke mhlambe-ke nike nabona ukuthi sikhona i-special esikhona esizobe siqala ngomhla ka-5. Okay, today mhla 5, right? Siqale today mhla 5 siyoze siphele ngo-14 September. Khona special so maka Enzo, kukhona special so baba ka Enzo. So-ke kungesikhathi esingakanani nizoza ukuthi yini le ifakiwe kulesi special. Menifona nje nibuze ukuthi kwenzakalani lapho, kusithini special, sidinge ukusizakala ngo-1 or 2. Mekuwukuthi khona i-product oyidingayo esingakaze enhlobo size siyi-advertise noma-ke siyiveze ka-Black Life Traditional Pharmacy. Mekuwukuthi khona isigulo onaso, fona ubuze noma ngabe kuthiwa sikazi size sisho ukuthi ikhona into yokulapha into enjalo, but nakanjani sizowenza umzamo noma-ke sowenza umnyakazo ukuthi ugcine usizakele, because siyadinga ukuthi abantu baphile impilo ifeka kwawodwa. Ukwazi ukuyithenga njengemoto nje esitolo uphinde udobhenye ngelinye ilanga. Impilo ifeka kwawodwa. So if uyahluleka wena mnikazi wayo ukunakekela, uzosizobami ukuthi uthule uvale umlomo, khuluma usho ukuthi ngigula ngokuthi nangokuthi sibuke ukuthi siphuma sibeka ngakuphi ukuthi sikutholele usizo. So-ke asike sizwe singabe ubhuti usiphatheleni, sabona kunjani? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Oh hayi, isibongo ngoDlami, bengibiza uDlamini kodwa manje singabiza uShezi ngidabula. Okay. Fryhead. Fryhead ne? Yebo. Oh, all right. Ngicela ukungichazele-ke kabanzi ngokuqala kwe-relationship yakho nalo muntu ofisa ukubuyelana naye. Bekumuphi unyaka nihlanganele endaweni kanjani and beyinjani i-relationship yenu isanda kuqala? Oh hayi cha, ngingasho ukuthi ukuhlangana kwami naye sahlanganela endaweni zobumnandi. Okay. Sasijabulisa, siphuzela, basho khona ukuthi nami ngathatheka cha. Okay. Ngabuthi yazayi intokazi ngathi intokazi usuka sambi. Usuka sambi. Okay. Usuka sambi yabona. Ngagcina sengithole iy'namba zakhe kanjalo-ke saqhubeka sakhuluma. Okay. Kwamnandi. Okay. So mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo enenzelene zona kwi-relationship yenu noba u-2, umenzele zona wena naye wakwenzela zona ozikhumbulayo nje? Ya cha, sengingasho ukuthi kuningi esisizane ngakho, ikakhulukazi nje ngingasho ukuthi nami ngibone ngidlala indima enkulu kakhulu empilweni yakhe. Okay. Ngaso sonke isikhathi uma ngabe ekhala ngey'nkinga mhlampe ethi ucela usizo lapho nalapho, bengizama nami ukuthi ngisapothe, ngifakele imali ayidinga ngaleso sikhathi, akhone ukuthi enze lokhu afisa ukwenza ngaleso sikhathi. Okay. Mhlawumbe ngabe wena umuntu omthandayo awukhethi ukuthi uzohlangana naye mhlawumbe endaweni zobumnandi noma mhlawumbe esontweni noma mhlawumbe ngasekhaya, umakhelwane noma esikolweni noma nje emsebenzini. Wena umuntu uma umthandile nje usumthandile, akunandaba noma umthole endaweni enjani? Ngingasho ukuthi kwesinye isikhathi kuyadiphenda ukuthi umuntu ngimtholephi nanokuthi-ke yena-ke ukanjani. Kumina-ke ngathatheka futhi ngachazela nawubuyena nangendlela engichazela ngayo ukuthi kwesinye isikhathi umuntu like ngendlela mina engamthola ngayo, ngamthola sisebumnandini. Yes. Nga-understand ukuthi naye akuyona into ayijwayele but wayejabulisa. Oh, okay. So-ke kwasekwenzakalani nihlukana, naqhathwa yini le eyangena phakathi kwenu naze nathi okay mhlawumbe ngcono sihlukana? Ukuhlukana kwami naye akubanga mnandi futhi ngasho ukuthi nami ngangingafisi ukuthi igcine sekufika lapho ukuthi mina sigcine sesihlukene. Ikahle kahle
ngoba nami ngalibuka impela uhlelo la ekhaya yabona babebhale kunosisi wayibhalile okay. wayecelile ukuthi kube khona into ubudlelwane esilungisayo mina naye. Okay. Ikahle kahle yena bekuwumuntu ebengizwana naye ngaso sonke isikhathi okuningi bengiyenza naye ngihlalisana naye endlini mangibuya umsebenzi bengazi ngiyamfica yena inkinga yaqala sekutheni sengibheva ngenye indlela ngicabanga ukuthi naye mhlawumbe wabona into esangiyiphatha ngayo indlela ukuthi cha manje hayi akasanginaki manje ngendlela angisamnaki ngendlela yena ekade efisa ngayo noma mhlawumbe leya sekuqaleni. Oh, okay. Uma uthi wayibhalele la ekhaya sho ukuthi seke wafika la ekhaya lo sisi? Baseke bafika la ekhaya ngoba ikahle kahle nje nami. Baseke bafika? Baseke bafika yini indaba ukuthi baseke bafika babe bawu-2? Baseke bafika benokwanele ngoba hawu ima kwako umfuna nomuntu wami leyo show le? Okay. Shuthi batholani laba indlela batholana ngayo omunye wabhala kwishow ebiza omunye. So mawusubuka leyo show leyo kwathini enhlizweni yakho usubuka ukuthi hayibo abantu bambhela lawo 2 bangibanga and kumfuna umuntu wami sokubulilo obufanayo bebanga umuntu oyedwa. So ongenzeka ukuthi njengoba uthi wena kwakufike intombi zakho zo2 kwakubangwa wena. Kwakubanga mina. So wathini usubuka ivideo kwafika kanjani nje kuwena mhlawumbe ukubabona behilizisana bekhulumisana kabuhlungu amagama abuhlungu omunye komunye ngesimanga sakho? Ngingasho ukuthi kwangiphatha kabi kakhulu ngoba enye into angigcinanga mhlawumbe ngokuzwa nabantu engiphilisana nabo ukuthi hayibo hamba ubuka ibuka umhlaba wonke yabo. Sekufana nokuthi mina ngiyahlula kahle kahle ukuyibambela inkinga zami ngaphandle. Okay. This why nami ngicine ukuthini ngcono ngibhalele nami la ekhaya ngizoyenza khona nami la ekhaya ukuthi okay. So lo ombizile yilo ofuna ukubuyelana naye. Lo omunye wenze njani ngaye? Lo munye ngingasho ukuthi ngingasho ukuthi into zethu zase zivele ziyalena lesi sekuxazisana ngoba nami isikhathi esiningi ngingasho ukuthi bengikwenza konke akudingayo kumina akukho bengakutholi yikho ukuthi bese khona ukuthi mina bese ngasanga respect bese demand izinto ngoba nami ngibona ukuthi la angisaphilonga angisathanda lo muntu usenza ngoba ebheke something kimi. Mhlambe ke ekuhlukaneni kwenu nalo ofuna ukubuyelana naye lo oyedwa mhlambe akhona yena amagama aziswana aphuma kuyena mhlambe etshengisa ukuthi hayi ngikubambile vele ukuthi usonomunye umuntu into enawe nje phakathi mfethu hayi mina ngizingini anginje nangalapho nje. Ngingasho ukuthi kuke kwaba nzima ngithi ngizama ukubonisana naye ngoba ngingasho ukuthi bengamfanqanga la intanga yakhe yabona. Enye into eyamiphatha kabi ke yena ebesayikhulela futhi akazange avume nokuthi angiphe nethuba nje lokuthi ngichaze izakho ukuthi indaba ngenze lento ngoba kubalekile empilweni ukuthandwa uphinde uthanda. Kubalekile empilweni ukuthandwa uphinde uthandwe. Usho njalo ngizwe kahle. Ngisungayibe ukuthi kubalekile ukuthanda uphinde uthande. Bese ngithukile ukuthi kubalekile empilweni ukuthandwa uphinde uthandwe. Hayi film. Qala no Eve. Okay. Ithi ngivele ngimlande ke nikhulumisane. Into engifuna ukuyazi ukuthi lo sisi lo ofuna ukubelana akalona yena uhlanya ke yena umuntu othi mase kwatile aphenduke nje uhlanya thethe yakhuluma kabuhlungu mhlawumbe umuntu okanjani? Kumina umuntu ongakazwa ngisela nje like izwi noma mhlawumbe akhulume kabi nami ngaso sonke isikhathi behlezi phansi sikhuluma sibonisana futhi ngoba nami ngane kodwa nje ebengibonisa nangokomqondo engisithi ukuthi hayi lokho sangwenza kanje zami libambisana wangishintshela ke esingabe esethola ukuthi khona omunye okhona. Ithi vele ngimlando khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane kahle noba u2. Hayi bangajabula kakhulu. Ngiyabonga ngicela usilandeleni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi asijoyine eminye ngiyambuka ebusweni hayi no lalela lokuthi mina ngiyabazi shuthi ke kuzoba khona ingxoxo ngephakathi kwawo angazi ke noma uxu
lizogcina lihlangene noma angeke size siwine na. Kodwa-ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzokwenzakalani. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ngikhumbuze isibongo sakho negama lendawo la usuwakhona. Igama lami ngokwanele Shabalala ngisuka la eMlazi. Oh, okay. Uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Sahlangana naye endaweni zobumnandi. Then-ke wase wacela inamba yami. Then sasaxoxa-ke sagcine sesiba abantu abathandanayo. Okay. Ushilo wathi uyibonile ivideo ndlela thizeni kade ula ekhaya nomunye usisi. Angisakhumbula ukuthi konje wayethe uba igama lakhe ngisazi. But ngiyakukhumbula wena. So mawuthi uyacabanga kahle ngisazama ukufona sangamthola, right? Yebo. Yes. Uthe wayibona ivideo and ayemphathanga kahle. But uyafisa nje ukuthi akhulumisane nawe manje nje ekubuka ubuso nobuso. So ngicela nje umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Yebo, alright. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Njani kanene? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mfethu. Ake ngiqale nje ngibonge ukuthi ufikile yabona. Nangesikhathi sakhe yabona. Uyawuyeka into zakhe yabona. Ikahle kahle nami ngibhalele la ekhaya ngoba angithandanga indlela mhlambe eyagcina indlela yakhe isihlukanisa mina nawe yabona. Ake ngisho nje ukuthi kimi angikhonanga ukuthi ngichaze na kahle because wasukwatile le time sihlukana yabona. Ngangifisa ukuthi mhlambe ik-understandise ukuthi ngabe kwenzakalani in between mina mhlambe ake ngithi nosisi lo engangibambisene naye yabo. Alright. Ngithanda nje mhlambe engalokho ngisholisha igama lakhe yabo. Ukuthi manje ngisho ukuthi kuwena yabona bengifisa ukuthi mina nawe siqale kahle from the start up until sibothi into ethi isifix up yabona. Singavumeli ukuthi singabe sixakinyiswe mhlambe omunye umuntu esayidini noma because kumina vele ufike emuva yabona. But kuwena ngifunde likhulu. Thathile inhliziyo yami konke nomoya wami yabona. Like akusho ukuthi ukuthola kwami like ematshwaleni yabona kumina ngiphilisile nangomqondo yabona. Ukuba khona kwakho empilweni yami kuyishintshile nje kwana impilo yami yabona. Kwanami singakwazi ukwenza nje izinto nasendlini yabona. Uwena ungakhili kahle kahle ngoba nje kulethelana hayi ngoba mhlambe downgrade noma but bengidinga ukuthi mina nasibonisana ngendlela right because iqala angikhonanga ukuthi nami ngiveze indlela engizizwa ngayo ngaphakathi nangendlela mhlambe engeza ukuthi ngicine sengenza lokho kunenzakalile yabona. Bese ngifisa ukuthi mina nawe siqhubeke kahle yabona ngaphandle kwenkinga. Alright, ngiyakuzwa ayikho inkinga. Ngingavuma ukuthi ngibelane nawe back. Inkinga mengabe kuzoba khona omunye umuntu futhi angifuni ukuthi kube khona omunye umuntu. Ngifuna ukuthi kube yimina nawe since sizobelana back. Ngingasho ukuthi nje yabona nje lapho ngafunda kakhulu before yabona. Ngisho ukuthiwa ukukhula komuntu into encane yabona. Kwanami ngizozama ukuthi impela cha khombisa ukuthi ngafunda ngaphutheni nami because angithandanga indlela yasehlukanisa yabona. Because ngiyabelieve ukuthi nanoma kuthiwa kunjani makufika inkinga siyadinga ukuhlale phansi siqinisane ngayo yabona ngaphandle ukuthi ngaze uthathe noma kube khona uthatha isikhwama sakhe noma kuphele kanjalo ngoba manje kwanami ngagcina sengenza izinto engangakholwa ukuthi zenziwa yimina yabo. Ikahle kahle wangilimaza mentally yabo. Ngihlezi ngicabangana nawe yabona ukuthi ngingathola kanjani ukuthi awukuthi nje ngingathola kanjani ukuthi ngiphinde ngikhulume nawe ngichaze ngiveze indlela engizizwa ngayo. Manje ngiyafisa ukuthi yabona ngilunge sonke lawo maphutha yabo ngikhombise nje ukuba responsible for wena nokunakekela respect singagcine nje yabona. Alright, ngiyajabula ukuthi sizobuyelana mina nawe because bunginikeza isikhathi esiningi as umuntu wakho ungenzela yonke into engiyifunayo. Ubungijabulisa ezintombi yakho. Usho kanjalo umkhumbula lokho kuserious. Uyafuna ukuba naye noma ufuna ukupheya. Ufuna ukuthola indlela ukuzokumsondeza eduze. Cha, bengimkhumbula bese khona isikhala sakhe. Ngeke upheye. Ngeke ngipheye bese khona isikhala sakhe nje ukuthi indlela ade izinto ade engenzela zona bezisho okukhulu kimi. So bese khona isikhala sakhe since kade sihlukene. Mana uthanda izinto abakwenzela zona noma uthanda yena? Ngithanda yena uqobo nezinto kade engenzela zona. Okay, ubungakathandani nomunye umuntu? Bekhona umuntu ade ngithandana naye umuntu wami. Ngisho nisahlukene?
Bengekho umuntu ade ngithandana naye. Oh, okay. Uzizwa kanjani-ke uma ethi awungakujabulela kakhulu ukuthi aphinde abe nawe? Cha, ngizizwa nje awungithi nje ngizizwa ngijabule kakhulu ize ngekukhombise kwamanje kodwa nje inhliziyo yabona ngiyaqhuma yona yabona because kade ngifisa lethuba yabona ikahle kahle kancane ukuthi ungona empilweni uphinde iqolele nje kalula kanjalo noma uphinde uthole elinye ithuba lesibili. Kodwa yamuza indlela avuma ngayo ingakho ngimbuza ukuthi ufuna ukupheka because how uyangithusa uyangithusa. Kulungile ngokumazi kwakho njengoba ufuna ukuphinde ubuyelana naye. Mhlambe nizoba right kuhamba nesikhathi but ngiyacela-ke manje ungabusami uzenza ezinye izinto eseceleni because uyachaza ukuthi uyafuna ukubuyelana naye. Inkinga izoqala ekuthenini kube khona omunye umuntu yena anankinga ukuthi ubuyelana nawe. So yini ongamthembisa ngayo nje ukuthi angeke asaba khona omunye umuntu uzoba uyena. Cha, ngingasho ukuthi nje ngicela kuyena ukuthi angethembe ngayo yonke indlela ngoba manje singawazi uRoman right ukuthi okay ikuphi akuthandayo futhi ikuphi angakuthandi yabo. Ngicabanga ukuthi nami singenza singaqhuzulwa itshe kabili. Ngicabanga ngizama ukuthi ngihloniphe ngayo yonke indlela njengoba bengenza nje yizeke nje bashayisana inkomishi lapho nalapho. So kubafowethu abala eminyango uthola ukuthi baneyintombi ngapha nangapha ziningi and ziyabambana zodwa zihlangana la ehlangana khona iqhuthana. Mhlawumbe ubatshela ukuthini ungathini kubona umuntu onentombi eyodwa noma 2 kuya phezulu. Sorry, umuntu onentombi eziwu2 kuya phezulu. Ngingasho ukuthi kubalulekile nje ukuthi thina siyisilisa bona sithande imbokodo kakhulu ngoba silutho ngaphandle kwayo. Akusizi ukuthi sizame ukuthi sidlale ngenhliziyo. Ngiyajabula uthe aninjani? Aninjani? Ngaphandle kwembokodo utheni? Asilutho. Ngiyabonga ngoba akekho umuntu wesilisa okhulelwayo ukuze kuzale umuntu afike emhlabeni. Nifika ngathi. Nikhanulwa yithina. Ngiyathanda lawa amazwi athi ilutho ngaphandle kwembokodo. Ngiyabonga kakhulu. So-ke nakanjani sizonibhukhela i-picnic ukuze niphume nihambe niyosijabulisa nje. Ngiyacela ukuthi bakhulule bobabili kanye kanye. Mbuka lapha ekhaya siwinileke namhlanje. Shilo kodwa ngathi ukuthi sihlulekile izolo. Akusho ukuthi kusasa nakhona sophinde sihluleke futhi ngeke sihleze sihluleke bakithi. Angeke size sihleze sihluleke. Siwinile na kanjani sizobabhukhela picnic baphume bayojabulisa njengekhaphuli esibuyisene futhi. Kodwa ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi epharmacy na kanjani sisamile ngento. I-product ne-product oyidingayo sizokudilivela yona mekuthi usekudeni na kanjani sizokuposela. So if kuyenzeka udinga something ungafona kwi-number ethi 062 219 7748. Ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.